Ngiyanibingelela nonke emakhaya egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Nihleli Yenziwe Ntokozo Mupambwa, nihleli nomzalwane. Nginibingelele emakhaya, nginibingelele ephi lapho nikhona. Onibingelelayo uSibanyoni obuya kwaMhlanga ekhaya elitsha. Nginibingelele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Njengoba sisaqhubeka ngesifundo sethu, ekuqaleni kwethu sizothoba amakhanda, sicele umzalwane asivulele ngomthandazo. Baba wethu osezulwini, yisele Nkosi yethu Jesu Kristu, ekuseni nje siyakumema ukuba uhlanganyele nathi kulo msebenzi esibhekene nawo njengamanje. Sicela ukuhlakanipha okuvela ezulwini, hlala olimini lwethu kuze kufinyelele emaphethelweni walo msebenzi. NgoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Njengoba sisaqhubeka nesifundo sethu, thina sikusifundo 9, esihloko sakhona sithi meekness of wisdom. NgesiZulu sithi ubumnene bokuhlakanipha. Isifundo seSabatha saka November 30, 2024. Ikhi-text yethu itholakala la kuJakobe 3 verse 13. Ithi, ngubani ohlakaniphileyo nowaziyo phakathi kwenu na? Makakhombise ngenkambo enhle imisebenzi yakhe ngobumnene bokuhlakanipha. Yebo dade, esikutholako njengamanje lana sithola amagama amabili abalulekile. Ubumnene sithole nokuhlakanipha. Yebo. Manje sizofunda kabanzi ke lapha ngokuthi ubumnene lobu bungenaphi, nokuhlakanipha lokho kuhlangana njani nobumnene. Nobumnene. Ku-Gospel Workers lana ku-page 1892 ku-page 261 ithi lapha ngesiZulu, umsindisi wethu wamangaza abantu ngobumsulwa bakhe nokuziphatha okuhle. Kuyilapho uthando lwakhe nomusa wakhe kuba ukhuthaza ngentshiseko abampofu nabathobekileyo babengasabi ukusondelana naye. Yebo dade. uKristu impilo yakhe waye reachable, abantu bekwenze njani? Bebakwazi ukusondela kuye. Nabampofu nabathobekileyo bengasabeki. Inhlobo zonke zabantu Njalo bezokwazi ukufinyelela kuye. Ngakho ubumnene bakhe. La ku-Suggested Reading, Testimonies for the Church, volume 5, page 167 to 177. Kukhulu esikutholile la mase sifunda. Isihloko salapha sikhuluma brotherly love, uthando babazalwane. Machaza lapho uPaul uyasho ukuthi ungaba nolwimi olwezingelosi noma ube nolwimi oluhle lwabantu. Uma unganalo kwenze njani? Kuyize lezi. Ungaba uzinikele, unikele ngomzimba, unikele ngako konke onako, ukuthi wenze njani? Ube usizo kwabanye abantu. Wenza into ezinhle ukuthi abantu bathi yo waziwenza into ezinhle, wenza into enhle uzibani. Kodwa uma nganalo uthando, konke lo imisebenzi yakho injani? yize lezi. Ende kuze kube khona ubunye phakathi kwabazalwane kudingeka ini? Uthando. So just a small summary yani ye-suggested reading esitholile lapho. Iyagcizelela kakhulu, ikhuluma ngani? Ngothando lobuzalwane. Singangena lapho kusihloko sethu sa Sunday ku-November 24 ethi twisted discernment. Ukuqonda okuhlanekezelwe. Into mayihlakanizelwe njani? Kubhekwe icala okungelona. Lokhu okuyiko kubekwe ngaphansi kwasithwa. Ngakho abantu abangeke bakubone, ngeke futhi bakwazi nokwenza umehluko. Ingalokho kuthiwa ku-twisted. Kuhlanekezelwe. Umbuzo wethu la uthi, of what serious evil must we be aware? Ibuphi ubunzima ekufanele senze njani sihlale sibuqaphele nanokuthi ungani? uJames 3 verse 14 uthi lana,
uma ninomhawu obabayo nombango, izinhliziyo zenu ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso amanga. Lokho kuhlakanipha akusikho kwasezulwini, kukuhlakanipha kokuphi? Kwala emhlabeni, futhi kuvela kuphi? Komubi. Komubi. Yebo tata, ukunenezela kule nkulumo osuyishilo, ikakhulukazi okufuneka sikubheke, sifanele sibheke ezinhliziyweni ukuthi ingabe akukho yini umbango onzima na, ingabe ukuthi akukho mpi na, ngokuba konke okuzovela enhliziyweni, uma kuvela enhliziyweni empi kuzochitha konke okuhle ekungabe mhlawumbe ufanele ukulethe, bese abantu abakwazi ukwenza umehluko kufanele bawenze ubonakale. Amen. Kuma Prophet usitholeni lapho sithola ukuthi uNkulunkulu akayithandi leyo nto yokuthi senze njani, kube khona umhawu, kube khona umbango nasezinhlizweni zethu. He climbed kunoma isiprofetho la bengithanda ukufunda. He who opens his heart to the suggestion of the enemy, taking evil, cementing and cherishing jealousy frequently, misconstrues his even-mindedness, calling it special foresight, discriminating or discernment in detecting guilt and fomenting the evil motives of others. Ade enguphawulako lapha ukuthi singabantu asifanelanga ukuzibeka esihlalweni sikaNkulunkulu, okunguye yedwa esimfanele leso sihlalo sokuba akwazi ukwahlulela. Kuthi lapha futhi ke uma sinokuhlakanipha, ukuhlakanipha kwethu masikuveze ngenkulumo, inkulumo yethu iqale kanjalo makubonakale enkulumeni yethu. Kodwa uma ngabe inkulumo yethu iphambene nokuhlakanipha okuvela ezulwini, kuthiwa lokhu kuhlakanipha akusiyiko ukuhlakanipha okuphiwe uNkulunkulu, kodwa ukuhlakanipha okunikezwa nguSathana. Kuthiwa kuwubusathana, futhi ungazibongi ngaloko ukuhlakanipha, ngoba uma uzibonga uthatha ubungcwele ubemboze uSathana. Injalo. Ngathi singaba yilabo ngempela esifundayo ukuthi sazi ukuthi akusisona isihlalo sethu sokwenze njani, sokwahlulela kumsebenzi wenze njani obe kuNkulunkulu. Bese ithi lapha akungabi khona phakathi kwethu wenze njani, ozibeka enze njani ngaphezulu kwabanye. Sibe yilabo senze njani esizigqokisayo ngani, ngokulunga kwethu. Kodwa masazi ukuthi uma sicala manje sihlanekezela iqiniso, senze umsebenzi kabani? Umsebenzi kaSathane. Senze umsebenzi kaSathane. Ikakhulu futhi siyisini? Siyisithe sokulunga, ngoba simelana nani? Neqiniso. Sihlanekezela iqiniso. Singaqhubeka singene kuMonday. Uma ngiyakho uthanda ukugcwalisa. Ebengithanda ukukusho nokukuphakamisa la indaba yokubheka enhliziyweni nendaba yokuzibeka esihlalweni sikaBabethu sezulwini, ngoba uma umuntu esezibeke esihlalweni sikaBabethu sezulwini usethethe umsebenzi wokubheka abanye, uyesilela ke ukuzibheka yena. Enhliziyweni kuthiwe makuphume okuhle, nenhlakanipho izokuphuma, namazwi enhlakanipho azoba ngamahle aphuma enhliziyweni engenampi. Okakhulukazi asibe nomsebenzi wokuzibheka, hayi umsebenzi wokubheka abanye. Amen. Monday, toxic behavior, ukuziphatha okuyingozi. Umbuzo la uthi kithi chaza umphumela ongena kugwenywa nomhawu nombango. Sitholeni. Dade esikutholile lapha ikakhulukazi esihlokweni sikhuluma nge-toxic behavior. Into uma sithi toxic ngegama elijwayelekile sikhuluma ngento eyipoison. Ngozi.
manje kukhona nokuziphatha okuthize okungaba yipoison phakathi ebandleni. Uthe uJakobe lapha lokho kuziphatha okubi komuntu okungaba yipoison kuzoletha ububi ebandleni, kuzoletha nesiphithiphithi. Manje uma umuntu esethe wathola ipoison mhlambe emzimbeni wakhe ufuna ukwelashwa, Injalo. uJesu uthi-ke uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi ebakhulekela uthi mababe munye njengalokhu naye emunye. Lowo mkhuleko lowo kwaba umkhuleko oqinile okuyiwona mkhuleko owawuzokwazi ukulungisa izimilo nokuziphatha kwabantu. So kuyingozi ukuthi ulethe isiphithiphithi ebandleni, kuyingozi ukuthi ulethe ukwehlukana ebandleni. Sinomoya wesiprofetho lapha isicaphuni esithi, one person in an institution or in a church who gives loose rein to unkind thoughts by speaking evil of the brethren may stir up the worst passion of the human part. Ukukhuluma okubi nje kungavusa imizwa ebuhlungu kwicala labantu. Yiloko kufanele sikuqaphele kakhulu ukuthi umnye nomunye azibheke ukuthi ingabe ibehavior yakhe injani. Is it not toxic ebandleni na? Ingabe uzi-aligna nomkhuleko kaJesu ukuthi sibe munye na? And siyathola lapho ukuthi lento iyaqala nje umuntu oyedwa nje. Ethe yedwa nje asithole sekenze njani amosha abaningi. Nalabo abanye benze njani abangehle basondelane naye kwenzakalani ngabo nabo bagcine bayayithola ke le poison. Ekhishwa ubani? Ekhishwa uye ngani? Nemiqondo yakhe nangenkulumo yakhe engekho yinhle. Amen. Singaqhubeka la singena kubani? Ku-B. Umbuzo ku-B uthi ngesiZulu, ngokuphambene nemikhuba yomuntu okukhuthazelwa isitha semiphefumulo yethu kufanele sisebenzisane kanjani nabanye na? Ngoba njengoba siphila la emhlabeni kufanele senze njani kube khona ukusebenzisana. Sikwenza kanjani? Yebo sister, umuntu angephile ayedwa. Njalo. Ubabethu sezulwini uthanda ukuthi kube khona ukuphila nokusebenzisana phakathi kwabantu. Manje simthola futhi lapha encwadini kaJohn 13:34 ethi ngininikeza umyalo omusha that ye love one another. Ukusebenzisana okunothando ngaphakathi kuzoba ngokusebenzisana okuphilile. Uma nje singahlala emazwini kaJesu ukuba lo myalo uhlale umusha, ngoba uthi ngininikeza umyalo omusha, awugugi lo myalo, uhlala unjalo. Nabantu ke bafanele bahlale emyalweni kaJesu ukuze bakwazi ukusebenzisana, bathandane. Kunjalo sisi. Amen. Okunye la siyakuthola ukuthi those who criticize and condemn one another are breaking God's commandments and are an offense to him. Ngiyacacela ukuthi kwezinye ikhathi uNkulunkulu siyama-offenda singazi kakhulu. Leso sikhathi thina sithi senze njani? Sithi senza ukulunga. Sithi siyalungisa senza ukulunga, kanti ngaso sikhathi senze njani? Kanti siyamonela ubabethu sezulwini. Umoya wesiprofetho ukhona lapha uthe khona wathinta indaba ethi you are extremely sensitive, and if a word is spoken favoring an opposite cause from that which you have been pursuing, you are heard. Ezinye izindlela siyathinteka lula nje kuphela. Kodwa masibheke impilo kaJesu ukuthi bamona kangakanani, kodwa akazange abonise ukuthinteka lokhu thina esikubonisako empilweni yethu. And okuyilokho okuletha ukungabi bikho kokusebenzisana. Njalo. Kodwa la ngiyayithanda mase ichubeka ithi okukodwa uNkulunkulu asivumela kona ukuthi singaba sensitive ekutheni ngabe sayigcina na imithetho kaNkulunkulu. Uyazibuka wena uzibone ukuthi ngabe le mithetho lo uNkulunkulu afuna ngiyigcine ngiyayenza na?
umthetho uphuma phambili singeke sawuwenza ize umthetho. Uma nje kuphela singabambelela emthethweni kaBabethu osezulwini, sizokwazi ukuthi zonke izinto sizenze ngohlelo. Sizokwazi ukuthi sibe nothando lolu alitshala kubafundi bakhe bakuqala. Amen. Singaqhubeka singene kubani ku-Tuesday. Handling disappointment. Ukusebenzana nokudangaliswa. Kuyini okubhaliwe okulotshiwe kulabo abathi bona bayawuthanda umthetho kaNkulunkulu? Labo abathandayo umthetho kaBabethu osezulwini kuthiwa abacunuki kalula. Kuthiwa futhi umthetho kaBabethu osezulwini ubenza bangabi offensive kwabanye abantu. Umthetho kaBabethu osezulwini ubenza bathandeke kubantu, kubenza abantu bakwazi ukusondela kubo, ngoba ngaphandle kokuthi basondele singeke sikwazi ukubakhulumisa sibatshele ngezwi lenkosi. Ngakho-ke umthetho kaBabethu osezulwini sifanele siwubeke, siwuthathe siwubeke phambili. Indinyana esiyifundile la ithi umuntu onomthetho kaBabethu osezulwini enhliziyeni akacunuki kalula. Njalo. Ngoba unokuthula yena ngaphakathi kwakhe unokuthula. Futhi sikuthola la uMasiphrofethi ukuthi umhlaba esiphila kuwo uyasithanda isona vele. Ububi nje into ejwayelekile, into futhi ethandekayo. Simnandi sigcina singakwazi ukwehlukanisa ukuthi lokhu kusemthethweni noma lokhu akusese emthethweni yini. Yebo. So lokho kuyini futhi kumane kuba ubutha kuJesu, ngoba uJesu uthi yena wenze njani? Uyasizonda isona. So kulabo abasithandayo wenze njani? Yacacisa dlala kuMasiphrofethi ukuthi kulabo abasithandayo isono benze njani? Benza bazonda ini? Iqiniso. Balwisana neqiniso. Bazonda umthetho kaNkulunkulu ngoba iqiniso lengumthetho kaNkulunkulu. Obese uyabheka-ke labo abenze njani? Abanomoya oyingcwele. Kuba nani? Kuba nempi. Kukhona inkulumo lapho sister, ngingakungeni nje emlonyeni. Sengishiswa yile nkulumo ngithanda ukuyiveza. Ethi the world loves sin and hates righteousness, and this was the cause of its hostility to Jesus. Amen. Ubutha obabakhona kuJesu obaze babangela ukuthi mabahlose bathathe isinqumo sokuthi bambethele esiphambanweni kungenxa yothando lolo abantu abanalo lwezwe. Bazonda umthetho ubulunga kukaBabethu osezulwini kodwa bathanda izwe. Uma bakhuluma ngezwe dade bakhuluma ngimi nawe. Njalo. Masibheke ukuthi ngabe sithanda uBabethu osezulwini noma sithanda izwe na. Izwe na. Njalo. Singaqhubeka singene lapha kubi. It's even when indeed treated unfairly, what are we reminded? Ngempela nje uyabona ukuthi abangiphathi kahle. And mawuthi uyabheka ngempela basuke vele bangakuphathi kahle. Kuyini efanele sikukhumbule? Into ezosisiza ekubeni singaphathwa kahle, into efanele sikhumbule ukuthi ama expectations wethu sisuke ngesinye isikhathi sonke silindele ukuthi siphathwe kahle. Sikhohle ukuthi siphila emhlabeni wesono. Siphila nabantu abangakwazi, abangafundiswanga ukuphatha abanye kabi. Kakhulukazi sifanele sibheke uJesu. Njalo. Ukuthi yena waphathwa kanjani, ngabe waphathwa kahle, lapho ephethwe kabi yena wayenze njani. Manje sithola lapha ukuthi ukhuluma amazwi amnandi athi babusisiwe.
abaphathwa kabi. Uthi ngoba yini umvuzo wenu mkhulu ezulwini. So masingabheki thina kodwa masibheke ezulwini. Lapho kuyawuvela khona umvuzo wethu. Uma abantu beba unfair kithi kodwa thina masibheke umvuzo wethu ophambili njengoJesu. Uthi masibheke kuye ngezikhathi zonke singazibheki thina. Masithathe lesi sibusiso ke sizithathele sona uma abantu besiphatha ngendlela engathandeki futhi sibe yizilabo esingaqualify ukuthi siphathwe ngendlela engathandeki. Sibheke ukuthi inkosi yethu ithi umvuzo wethu umkhulu ezulwini. Ngithanda no 41 othi nosuke ekucindezela ukuba uhambe imayeli libe linye hamba naye abe mabili. Kusho ukuthi fanele nje noma ubona nje ukuthi ngathi akangiphathi kahle yenze njani qhubeka naye kunjalo. Qhubeka naye njalo umphathe kahle. Kunzima lokho. Kuyacaca ukuthi sizodinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usisize ngoba kunzima umuntu umbona akuphatha kabi bese uthi hayi ungaqhubeka. Kuba nzima kakhulu. Kuyacaca lapho ukuthi sidinga ini ngoba siyabona lapho ukuthi uJesu Kristu wenze njani wahlupheka kwangempela kwaze kwafinyelela kuphi esiphambanweni. Siyathenjiswa la kuMprofethi ithi victory is assured through faith and obedience. Let us make an application of the words of Christ to our own individual cases. Ngoba kwenze njani sithembisiwe. Sithenjisiwe and sithenjiswe into ekhona. Sithenjiswe into ephilayo. Njalo. Singaqhubeka singene kulesi kwesithathu ku Wednesday ekhuluma wisdom from above. Ukuhlakanipha ukuvela kuphi? Ezulwini. Ezulwini. Ukuvela ngaphezulu. Ukuvela ngaphezulu. What is the first quality of heaven-born wisdom and why is this essential for us? Kunezimpawu ezibalulekile esingafanelanga nakancane sizikhohle dad. Ubungcwele bukaKristu. Asifanelanga ukukhohlwa ubungcwele bukaBabethu sezulwini. Okubalulekile lapha ukuthi ke kuthiwa labo abanezinhliziyo ezinokuthula ezihlanzekile baza kumbona uBabethu sezulwini. Dade uyathanda ukumbona uBabethu sezulwini. Masihlanze izinhliziyo zethu ukuze simbone. Sinikiwe ikhambi lapha lokuthi singenze njani ukuze simbone. Kuyacaca lapho ukuthi fanele lokuhlanzeka sikwenze sisesela emhlabeni. Sisesela emhlabeni. Ngoba ezulwini azingeni into ezingcolile. Azingeni izinto ezingcolile. Le mpilo yokuhlanzeka uKristu ayiphila sesela emhlabeni kufanele mina nawe siphile khona la. Njalo. It's all who are to be dwellers they will here have become pure in heart. Ukuthi sibe nenhliziyo ezihlanzekile kahle sidinga uKristu ukuthi azenze izihlanzekile inhliziyo. Ngoba akukho muthi la emhlabeni singawuthola ungenza ukuthi inhliziyo yami ihlanzeke. Awukhona wena. Awukho. Kristu kuphela. Masifinyelele kuye ngomkhuleko. So lana iyachaza nokuthi ukuhlanzeka kwakhe akufanele ukuthi nesicabangayo. Uthi fanele kube sibe free from ini? From lust, pure from lust. Singabe abantu abahlale bafisela. Abafunayo. Singabi futhi labantu benze njani? Abazithanda thina. Abazithandayo. Abazicabangelayo. Yonke into fanele ize kubani? Kimi. Singachubeka singene kubani? Kubi. Uma kungekho esikushiyayo. Ithi explain what our focus must be in preparing for Christ. Kuyini fanele sikwenze? Lapho busy siyalungisa phela. Silungisela ubani? uKristu. Sinesiqiniseko sokuthi uKristu amagama awakhulumako ayawufezeka njengoba enjalo. uKristu uma enyukela ezulwini wathi uzobuya ukuba lapho akhona sibe khona nathi sibe khona. Manje izwi lapha lithi asikwazi esiya kuba yini.
kodwa sizofana naye uKristu. Waze wabonakala nathi siyofana naye. Unjani uKristu? uKristu kanasono. Akafi. uKristu kafi. Akaguli. Akanazo zonke lezi zinkinga esihlangabezana nazo ngenxa yesono. Kodwa kuthiwa waze waqhamuka siyofana naye. So yilokho okufanele kube yifocus yethu ukuthi mhla ebuya sifane naye. Singabi yilaba abayokuthi ezintabeni welani phezu kwethu Ningqibe. nisithe ebusweni baloyo ozayo. Kodwa kufanele sibe yini? Sitshakadule njengamathole. Simhlangabeza uKristu. Kodwa sizokumhlangabeza kuphela uma sinjani? Uma simsula sihlanzekile ukuze sifane naye. Sifanele sifane naye manje. Enye ingongoma yileyo, sifanele sifane naye manje. Ecacisayo nengokuthi ifanele kube impilo yethu yemihla zonke. Ukuthi usuku nosuku empilweni yethu kube khona ubukhona bukaKristu. Ubukhona bukaKristu. Ukuze ngempela sizokwazi kwenze njani? Sihlanzeke ngempela. Ekusho ukuthi ngempela umoya ongcwele senze njani? Siyawudinga. Kunenkulumo engithanda ukuyifunda lapha ethi, the pure in heart discern the Creator in the works of his mighty hand, in the things of beauty that comprise the universe. So abangcwele babona ubuhle kuphela kuba bethu sezulwini. Yiloko ekufanele sikubone sisesemanje, sisesekhona manje emhlabeni. Abangcwele bafanele babheke, bafocus ekutheni babone ubuhle bukaba bethu sezulwini bube khona ezinhlizweni zethu. Sibe laba esizizwa ukuthi ngaso sonke isikhathi ungaphambi kwabani? Ungaphambi kwaJesu Kristu. Noma uphile empilweni yakho wenza izinto on a day to day life, fanele ukuzazi ukuthi uphambi kwabani? Uphambi kwaNkulunkulu. Uphambi kwaNkulunkulu. Ngoba kahle kahle silungisela bani? Silungisela yena. So fanele kubonakala ngani? Ngezinto esizenzayo ukuthi senze njani? Siphilela yena and silinde yena. Uma ngeke sikushiyayo singangena ku Thursday. More essential qualities. Siyaqhubeka ke manje. Lapha yasibaleke yokuqala ekhuluma obumhlophe okuhlanzeka. Siyaqhubeka ke manje, siyaqhubeka ithi asibale ukunyeke manje okuhlanu. After ukuhlanzeka. After purity, name the next 5 qualities of heaven-born wisdom without which our influence is spoiled. Sister, ngithanda ukuthi sike sibheke nali igama la. Kuthiwa more essential. More essential. Igama elithi essential lichaza into engeke ukhone ukuphila ngaphandle kwayo. Ibalulekile kakhulu. Ngeke ukhone ukuphila ngaphandle kwayo. So it is more essential. Zingaba khona ezinye kodwa yona it's more essential. So ezulwini ke kunama qualities athize okufaneka ukuba sibe nawo sisesela emhlabeni ukuze sikwazi ukubona umbuso wezulu. Sibalelwe lapha ukuthi singabi nokuzenzisa. Sibalelwe lapha ukuthi fanele sibe mnene, sibe nokuthula, sibe nomusa, ubuthina bugcwale izithelo ezinhle. Good fruits. Yilezo zithelo ezazibonakala kuKristu. Njengoba sithintile embuzweni ondlulile. Sathinta ukuthi uKristu wayekwazi ukufinyeleleka wonke umuntu. Kunabantu abangafinyeleleki namhlanje emhlabeni. Kodwa uKristu ngoba wayekwazi ukuthi aveze lezi zithelo, wayekwazi ukufinyeleleka kuwo wonke umuntu. Abakhulu nababempofu kakhulu nababecebile kakhulu wayekwazi ukuthi afinyelele kubo nabo bakwazi ukuthi beze kuye ukuze basizakale.
So masizibala kahle kahle sithi sizibala ngamunye ngamunye. Masibheka la eqala ithi okumhlophe andukuba kube nani? Kube nokuthula. Bese kulandela ini? Ukulalela okungcwele. Isihawu bese isho-ke nalesi nezithelo ezinjani? Izithelo ezinhle. Awukhona uthanda ngokusho kuMoya wesiprofetho? Yeah, uMoya wesiprofetho lapha uthi you need the kindness, courtesy, meekness and lowliness of Christ. Siyakudinga lokho. Akusiyinto okufanele nje sihlale siphile ngaphasi kwayo. Igama lele elithi a need liyi opposite yegama elithi want. Kunezinto nje kuphela uyazithanda nje kuphela. Uyazifuna nje kuphela. Kodwa lokho kuthiwa siyakudinga kuyisidingo sokuthi sifane naye uKristu. Kindness, courtesy, meekness and lowliness of Christ. Izimpawu ekufanele zibonakale kithi uma sizibiza ngempela ngegama lakhe ukuthi singamaKristu. Fanele zivele lezi zinto. La egcineni koMoya wesiprofetho ngiyawathanda lamagama ethi mildness, gentleness, forbearance, long suffering, being not easily provoked, bearing all things, hoping all things, enduring all things. These are the fruit growing upon a precious tree of life, which is of heavenly growth. The tree is nourished, will prove to the evergreen. Its branches will not decay. Its leaves will not wither. It is immortal, eternal, watered continually by the dews of heaven. Testimonies for the Church, Volume 2, page 134 and 135. Ehlakamnandi lamagama. Ehlakamnandi dade. Ngithe ngwabheka ngawafanisa nathi ukuthi lesi sihlahla siyimi noma kufanele ukuba sibe yimi. Yebo. Ngibe yisihlahla esinamacabunga aluhlaza. Lesi sihlahla sibe nezithelo ezinhle. Sibe namacabunga aluhlaza angabuniyo. Bese sibe nezimpande ezijulile. Izimpande ezingena kuKristu. uKristu azokwazi ukusupply ngalamanzi ukuze sibe yisihlahla esingomi ngoba umsuka wokuthola kwethu amanzi unguKristu. Singaba yisihlahla esihle kangakanani esinezithelo ezinhle futhi izithelo ezizakuthi zifiswe uye wonke umuntu. So isifundo sethu ngasho ukuthi siphela lapho esikhuluma ngani ubumnene bonjani bokuhlakanipha okusicacisilayo ukuthi thina ubumnene obethu bamehlo wethu abisilobu iBhayibheli ebichaza ngayo ngoba thina masithi umuntu umnene sisho umuntu oyithulele obheke phansi ongahluphi umuntu kodwa mase sifunde esifundweni sethu namhlanje siyathola ukuthi ichaza ngenye indlela. Konke lokho esesikufundile sakubala kwaba yizimpawu zobuhle eziveza ubuKristu kithi kuthiwa kufanele kuvele enhlakanipheni esinayo. Uma ngabe uphiwe ukuhlakanipha ukuthi ukuhlakanipha okuvela ezulwini lokho kufanele kuvele ngalezi zindlela. Ngale ndlela lesi sihlahla esivela ngakhona. Uma unalezo zimpawu lezo ngempela uyobe unokuhlakanipha okuvela ezulwini. Masigweme ukuba nokuhlakanipha okusemehlweni. Masigweme ukuba nokuhlakanipha okudevilish. Masigweme ukuba ngabantu abazotshala umoya wokuphithizela ebandleni. Masigweme umoya wokuzicabangela thina, wokuzithanda thina. Masigweme umoya wokuthi sicunuke kalula izinto ezincane nje zisiqunule. Futhi kuthiwa masibe nefocus. Injalo. Masibe nefocus empilweni yethu. Sazi ukuthi ngelinye ilanga
uKristu uzobuya kufanele sibe njani uma ebuya sifane naye. Sifane naye. Ngiyabonga dade. Siyabonga. Ngathi uNkulunkulu angaba nathi kulesifundo esicede ukusenza ngempela sikhulekele ubumnene bokuhlakanipha. Amen. Amen. Sizothi ekuvaleni sithoba amakhanda sibuyise ngizothandaza. Singavala amehlo. Baba wethu osezulwini, umdali wezulu nomhlaba nonke okukhona, siphambi kwakho esikhathini samanje, ikakhulu sibonga ithuba lokuthi sikwazi ukuthi siliphenge izwi lakho, silifunde, singene kabanzi. Esikutholile Baba ongcwele, ube nathi uhlale enhlizweni zethu, kusiqinise ekukhuleni nokukwazini nasekwenzeni intando yakho. Nalabo ababukele siyabakhulekela nabo ngokunjalo, ukuthi lapho bayifunda nathi nabo Jehova makube khona basitholela kona, kube khona inguquko empilweni zethu. Lapho sikhuluma, lapho senza, sikwazi ukuthi siphilisane kahle nabazalwane bethu, ikakhulu sibe nobunene bokuhlakanipha ukuvela ehlane sakho sobukhosi. Sicela konke sasosenzela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Sesifinyelele ekupheleni kwesifundo sethu. Siyacela ukuthi libe labo enihlangelana nathi kusifundo esilandelayo ku-lesson 10 esikhuluma ngokuthi overcoming our attitude problems. Sizawubona kusifundo esilandelayo. Siyabonga.